Siyakhuleka ke kwelikaMthaniya, siyakhuleka kwelikaPhunga noMageba. Siyakhothama kona wonke amakhosi. Enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Siyabingelela ke umkhulu Gwabini lo. Kanti le Indalo Media and Podcasting. Nganza kwethu, if you are new to this channel, ngizoloku ngistressa le ukuthi please don't forget to subscribe, like and comment. Bese ukuthi mangabe if you have been with us for quite some time, please make sure double check ukuthi sewa subscribe yini. And if you haven't done so, please ngicela usubscribe ulike, because by so doing you are assisting the channel to grow even faster. Because manje YouTube uyakwazi ukuthi nayi audience yeNdalo Media and Communication, ebese njalo ama video masiwakhipha ebese sincancela uhlobo le audience olufana nalolu olusubscribeile. So kubaluleke kanjalo ke ukusubscribe. Ngolimi la YouTube bake bathi ini usukuqondisa ialgorithm ye audience yakho. YouTube ufunda ebantwini ababuka, ba-subscribe, ba-like, ba-comment, abheke ukuthi baphinde babuke maphi futhi ama channel labo bantu. Ebese ke ekwazi ukusincancela isupport kubona bonke labantu ababuka uhlobo olufanayo nalolu libukwa ithina. So nganza kwethu asikhulisaneni, sicathulisane, sincenge. Ngiyathemba nje ukuthi konke enikwenzayo empilweni zeni kuyahlangana. Lokho kufuna ukuthi kuhlangane, kufanele kuhlangane. Lokho kudinga umkhuleko, niyakukhulekela, nikhuleke ningaphezi. Niyamazi umkhulu Gwabini izinto ayiphakamisa kakhulu, nakayiqhakambisa kakhulu ini umkhuleko. Nganza kwethu, without wasting any time, let us dive into today's topic. Today I want us to unpack this whole concept yenhlambuluko. Yes, we are going to be discussing extensively the concept of inhlambuluko or ukuhlambuluka. Nganza kwethi ijule kakhulu ke le topic yanamhlanje. Ngicela ukuthi nje umuntu angilalelisise kakhulu le khona, because izosiza abantu abaningi and izokwambula izinto eziningi. Ngeke ngizameke futhi ngihlale ngisho kunina ngithi before I come to present a topic, a subject la, usually kunama consultation ngeke ngikwenze nabantu abamkantshubovu ezintweni zakamoya nasezintweni zesinguni nasezintweni zesintu neculture. Ngeke ngiconsult bona, sizama ukubheka ukuthi iyiphi indlela esingathi masiyipresenta ngayo itopic, nifunde ngokuphelele, ngingagodli ulwazi. Kodwa futhi okubaleke kakhulu la kaNdalo Media and Podcasting, asixoxe into oseke wayiza somewhere. Asixoxe into, ngizama I always try by all means to bring in le element isiphiwo sami, le element yokwambulelwa kwami. So konke ngikukhulumayo ikakhulukazi kusuka ngendlela engambulelwe ngayo mina ngumkhulu Gwabini. So our content will always be into entsha, mhlawumbe emadlebeni abanye, kube into relevant esondelene nawe, because lento esiyikhulumayo asiyithathelanga nje encwadini, kepha siyithathele kuphi? Kubanikazi bayo emoyeni, sayithathela kubanikazi bayo kuphi? Emathongeni. So nganza kwethu ake sikhulumeni ke ngale inhlambuluko. Mhlawumbe nje siqale ngale igama liyimele. Yini inhlambuluko? Inhlambuluko ke ngolimi lasemhlabeni, inhlambuluko ilesimo, mhlawumbe nje angiqale nje ngichaze in a very generic way ukuthi masikhuluma ngenhlambuluko sikhuluma usukuhlambulula something engcolile. Kungabe ingcoliswe uwena, kungabe uyifica ingcolile, kodwa uyayihlambulule ukuze ukwazi leyo nto ukwenze njani ukuyisebenzisa. Mangenza nje umzekeliso, impahla esizigqokayo siyazihlambulula, siyazigeza, sizihlambulule, siyaziwasha, sizihlambulule, sizeneke ukuze sikwazi ukuphinde senjani siqhubeke sigqoke njalo njalo, ukuze sibe njani sikwazi ukuqhubeka sigqoke, singagcini sesixwaywa abantu abaseduze kwethu ngesimo sokuthi mhlawumbe sesingcolile, seziyanuka lezi impahla, akusahlaleki nabanye abantu, sebeyakubalekela abanye abantu ngobani wena uyanuka, awuhlanzekile, awuhlambulukile. Kanti nawe futhi ukugeza olunye uhlobo lani lokuhlambulula, ukugeza nje lokho sikugeza every day, kusuke uhlambulula umzimba wakho ukuze unganuki, because make wanuka uzobalekelwa abantu.
Akekho ozofisa ukuhlalisana nawe, akekho ozofisa ukusondela eduze kwakho. Ngobani uyanuka. Awuhlambululile umzimba, meaning awugezi, awuhlambulula umzimba wakho awugezi. Asikakhulumi about ilokhunjana i-spiritual cleansing okuyinhlambuluko le esithanda ukuthi ibe sezingeni. Asikakhulumi ngenhlambuluko le engathinteki engekho physical, inhlambuluko eka spiritual mhlawumbe njengengxabano, nokuthukana, nenhlamba, nokubulalana osuke kwenzekile mhlawumbe emndenini enkathini edlule. Lezo zinto ziyazidinga inhlambululo. So sengiyakubona ke already ukubaluleka kwenhlambuluko. Sisakhuluma ngenhlambuluko ngendlela yaka physical world, ukuthi into uyayigeza ukuze ibukeke, uyazigeza ukuze ubukeke unganuki. Uma uqhamuka ebantwini ubuvela bahleke. Uma ngabe unjani ugezile, animagine umkhulu gwabini kube wenza le video nje akagezile ugcwele imbicina. Abanye ngaba basanjani abasalandeli into engiyishoyo, ngisho ingahlakanipha kanjani, kodwa ngesimo sokuthi ngiqhamuka kumuntu ongcolile ongahlambulukile, ngabe kunjani, ngaba ngizwa ngisho ukungizwa. Uyayibona ke izinto ezikuphuthelayo uma ngabe kuthiwa ngempela ezingakuphuthela uma ngabe kuthiwa ugezi, awuhlambulula umzimba wakho, awuziwashi impahla zokugqoka. Izinto abantu bangaqhela kuwena, angabibikho ofisa uku-associate nawe, angabibikho ofisa ukwenza njani, ukuhlala phansi nawe nje axoxe, ukuxoxa lokho mhlawumbe okungaletha mhlawumbe ibhizinisi empilweni yakho, ukuxoxa okungaletha i-prosperity empilweni yakho, ukuxoxa mhlawumbe okungaletha ukwambuleleka okuthize. Ngobani abantu ngeke basimela ismell sokuthi awugezi wena, zokuthi ugqoke into ezodwa wena. Abantu bayakubalekela mangabe umuntu onjalo. So lokho kubalekeleka ke ilokubalekeka okwenzakalayo emntwini onjani, ongenayo inhlambuluko. Sesiyasuka ke manje ka physical sesiya ka spiritual. Umuntu ongahlambulukile ke naka spiritual, ongaligcinile lolu siko ngendlela yakhona okufanele ligcinwe ngayo, uyayahamba engane zakwethu ngabatwana bakamoya, abe umuntu onjani, izinto kuyena ezingahlaliseki. Akukho okufuna ukusondela kuhlale kuzinze kuyena because akahlambulukile yena msalofu, akabahlambule abantu abambethe, akabahlambulile kwayena kanjani, akahlambulukile. Ayikho into esondela eduze kwakho uma kunjalo. Ngisho imoya ephethe izinto ezinhle, ephethe prosperity, ephethe imoya yokulwa, ikunqobela izimpi zobuthakathi, izimpi ezenzeka emini sibhekile, izimpi ezenzeka silele ebusuku, ayibisakwazi ukufika kuleso sigaba sokuthi ikukhombise ukuthi iphetheni lemoya uma ngabe wena ungahlambulukile ngokwaka spiritual. Ngoba le moya injani ayihlaliseki. Now sesiyayisusa futhi la, sengifuna sihlehle kancaneke ukuthi ka spiritual mkhulu suke singcole kanjani. Kanti uma sikhuluma ngokungcola, lokho kudinga lenhlambuluko esukudingeka yaka spiritual, suke sikhuluma lana 1 ngeinhlamba, 2 ngezenzo ezisuke zenziwe abantu asebeke baphila ngaphambilini, esihlobene nabo ngokwegazi, esiphuma kubona kwelamathonga, izinto ezimba abazenza, mhlawumbe ukukhipha imphefumulo, kwesinye isikhathi imphefumulo babekhiphelana ebaleni, ukuthakathana, ukuthumelana ngemimoya ngezilwane, abanye ababekwenza egcekeni, benqumana bejikelana bodwa, bebhubhisana bodwa. Kukhona imindeni ebhubhisane yodwa namhlanje, kukhona imindeni esaqhubeka ngolidala la kubo ngesimo salomoya wenhlambuluko ongakenzeki. Kukhona abantu abasabhubhisana bodwa, bangabhekani, beumndeni ababhekani ibhadi. Yini lonto ebangalonto, insila zokuthi kodwa kahle hle kukhona isimo senhlambuluko esingenzekile. Labo bantu abangenelani ngesikhathi niqhelelana nomndeni nithi ayikho neyodwa into enhle elungayo kunina, iyama nje impilo nsi kunina. Kuthi konke okuqhamukayo kubi kwesikhashana, kubuye kushabalale, kuqhamuka kwesikhashana kubuye kushabalale. Ngani ngesimo sokuthi kunalesi sikweleti esidamane sivuka, esidamane sivela, amakhehla amadala nogogo abahlale abadamane bekhala ngaso, sanise inhlambuluko wena nina eningayigcini.
Inhlambuluko iyakidingeka emntwini mhlambe emandulo. Oke wathi nje nomoya weyisithunywa waqala wadla wadla impande ezithize. Waqala waphuza amagazi ezilwane ezithize ethulungisa imimoya kanti le moya yembethi yayingakudingi konke lokho. Yagcina ingcoliseke lokho leyo moya. Loyo muntu owayenaleyo moya usazwashona kudala. Kodwa ushona nje ayilungile leyo moya kuyena. Iyohamba kiwele esizukulwaneni esilandelayo, iphinde iwele esizukulwaneni esilandelayo, ifika ile form eyagcina ingcolile kulo yagogo, ingcole kulo yamkhulu owayephethe izinto zasekhaya. Ebese ithi mayifika kuwena uthola ukuthi unemoya emihle, imoya enjani, imoya yemvelo, imoya yendalo, imoya yasemndenini, imoya yegazi emihle, epowerful ngendlela isimanga. Kodwa uthola ukuthi wena lo powerful obuzwayo ngalomoya awukuboni lokho. Isikhathi esiningi nganza kwethu lokho ngikusho nje, ngikusho based on my experience, based on the number of people I've interacted with abafikayo la ekhaya elikhulu, ekhaya kaGwabini, kamkhulu Gwabini. Othola ukuthi ngempela into ebambile yiluka, ile nhlambuluko. Kunabantu nganza kwethu abake bamisa izinkamba bamiselwa izinkamba zomndiki, bamiselwa izinkamba zomndawe, bamiselwa izinkamba zamanono, bamiselwa izinkamba ngokuhlukahlukana kwazo ongasuyicabangi. Kodwa uthola ukuthi lezo izinkamba zakhona zageja. Izigeja ngoba zazingahlalisekile emntwini ongahlambulukile, ongenziwe lenhlambuluko lendala. Athi umuntu omkhulu sengayimisa izinkamba ngazi kangaki. Akwazi ukuthi usangaphinde ungikhombe ezinkambeni. Kanti azange zihlaliseke. Zageja. Ziyageja ke izinkamba inganza kwethu. Ziyageja izinkamba emntwini ongahlalisekile. Yebo, omunye umsebenzi eziwenzayo izinkamba ikona tu ukuhlambulula nokugeza idlozi nethonga. Baphinde benze njani? Baphe idlozi impande yalo. Ebese beletha ukukhanya. Kepha kunale nhlambuluko eke kufanele iqaleke yenzeke before ubeke lezi zinkamba ukuze uthi udamana uzibeka lezi zinkamba bantwana bakamoya usuzibeka esimweni esihlambulukile ebese ziyahlaliseka before ziqhubeke zihlambulule. Sizihlambulula ngenhloso yokucacisa isimo somoya ophezulu komuntu, ngesimo sokucacisa isimo sesiphiwo, uhlobo lesiphiwo oluphethwe umuntu. Abalapha abaningi ke ngezizathu ezahlukahlukene engeke ngizidalule la, futhi angibakhombi ngeminwe. Baseqile ebantwini abaningi lesi sigaba sokwenza inhlambuluko. Angeke ngenze nje umzekeliso kuyona lempilo esiyiphilayo nje basiphila nje bubuka nje indalo media and communication and podcast la ukhona. Ubelonga kumndeni othize. Kodwa kuwona lowo mndeni lo ubelonga kuwona. Kukhona imindeni othola ukuthi kukhona ungazwani okukhona. Iyahlekisana mayibonana, kepha mayiflathelana babophelana amanqine enyathi. Iyahlekisana mayibonana, kepha mabeflathelana bayaphumelana bofunelana amalokhunjana. Bashayana ngeinduku ezijulile. Khona imindeni kanjalo. Ikhona futhi imindeni leso simo sibonayo isimo esake senzeke endulo kudala sangalungiswa. Ingakho insila yakho izodamana yehla nje iloku iziveza ukuthi kunesimo esinje la ekhaya. Uma ngabe siyiveza leso simo nizophila lolo hlobo lempilo until nize nilungise lenkinga evelayo ekhona. Nganza kwethi ibalekile inhlambuluko. Ingakho ukusebenza kwamkhulu Gwabini kuncike kakhulu siqale emaphupheni, kodwa angiqageli ukuthi ngimfice umuntu ekusiphi isigaba. Kuphoqelekile ukuthi siqale sihlambuluke, kwenziwe inkonzo yenhlambuluko. Uma ngabe nje before nje ngikuthinte, before ngikunikeze anything, kufanele ukuthi ngenzeni silungise isimo siphindele emuva, sibheke isimo senhlambuluko, sibheke isimo senhlambuluko nokweletana kwezibongo, amacala ezibongo, amacala sedlozini. Before nje ngikunike into ngoba
indlela abaningi engathi basebenza ngayo bafike nje umuntu akunika into kuyabe into yakhe ayisahlaliseki ngisho into yakhe kade isebenza ikhona kodwa ngesimo sokuthi ujaha ukujena athi ngikunikezile ukuthi into yakhe ifike kuwena ifike isebenze u2 months u3 months emva kwaloko kushabalale futhi okunye akunikeze kungathi nda akuhambisa amanzi kungathi nda ngoba lolu siko salenze emanzini usiko lokugcina kukhona lolu lokuqala okufanele uyolenza lenhlambuluko uxolele ukuze kwazi ukuthi kuthetheleke ukuphambana kwisizukulwane esilekude sasedlozini esasahamba sinjani singathelelananga amanzi esasahamba singaklinanga ikhwamaza esasahamba singalitholanga ithuba lokulenza njani kuhlanjululwe izidalwa akwazi ke abantwana bamoya ukuthi umkhulu Gwabini ageje uma ngabe ezokuqalisa kule program kanjalo yani yenhlambuluko kubalulekile ukuhlambuluka kubaluleke ngendlela isimanga ukuhlambuluka abantu bamiseliwe inkamba bahamba bayozimisela emazweni isikamba kepha inkinga isemuva isegcikeni inhlambuluko ayenziwanga inhlambuluko ayenziwe baphelile abantu behambisa imali phambili befuna izinto ezisheshayo bashiya inhlambuluko abanye njalo bekudingeka inhlambuluko qha kubona ebese izinto zinjani ziphinde zibuyele esimweni impilo yabo iphinde zenjani iphakame ileso simo ke senhlambuluko kanti nayo ke inhlambuluko angikuveze lokhu bantwana bakamoya inhlambuluko ibucayi ukwenziwa kwesimo kubucayi akuyona nje it's not a simple ritual that can be performed by any Tom Dick and Jerry inhlambuluko inosiko lakhona uma ngabe sizoyoyenza kufanele mina umuntu ozobe kuphelezela mina ngizithathe njengomlaphi wendabuko mina ngumphelezeli ngoba bonke abantu engibasizayo abantu ikakhulukazi abaphethe imoya enjani ezenzelayo so ngikuphelezela leso sigaba sibuye sihlukane ebese uyaqala futhi esinye isigaba uqhubeke ukhule so ngike ngizibize ngani umkhulu Gwabini owumphelezeli ngiyakuphelezela nje omunye mhlawumbe ngathi ngimentor kepha ngilandela ngasemuva izibonakaliso zakho ingakho sisebenza kakhulu ngamaphupho la ekhaya kakhulu ebese kusi step sokuqala mangabe sikuthinta siqale enhlambulukweni ngoba khona okushaya amanzi emuva khona okushaya amanzi edlozini khona emlandweni masihlehla abahamba bengathelena kukhona ukuphazama okukhulu okwenzeke edlozini uma ngabe siphindela kuphi kwihistory ingakho ke njalo ngikusubjecta kulolu hlobo lani lwenhlambuluko before nje ngikubeke ngikunikeze ezinye izinto inhlambuluko kuqala kufanele siyilungise so nganza kwethu ngenze le video ngenzele ukuthi enene nicije niqwashe leni khona uphinde ubhekisise nawe indlela owenze ngayo izinto ezithize uthi ulungise okunye ukuthi inhlambuluko yakho ike yahamba yafika phi uke wenza luphi uhlobo lwenhlambuluko before uthathe lensebenzo oyithathile awukubheka emaphupheni akho ukuthi aliyekho yini uhlobo lamaphupho lisuggest inhlambuluko awuyiphuphi yini washa ingubo awuyiphuphi yini ukhamanzi empopini ekhaya awuyiphuphi yini uyodlalela ngasemanzini kodwa manje uthola nje uyodlalela ngasemanzini nje kunezinto ezikuvimbayo ukuthi ufinyelele kulamanzi kuneyingqinamba ukuthi ungene emfuleni ngoba kuyakhombisa lokho ukuthi njebe impilo yeni imile kwasekushoda inhlambuluko amanzi will always signify will always suggest ini isimo senhlambuluko ngoba iwona vele sigeza ngayo iwona esihlambulula ngayo izinto ukubaleka kwenhlambuluko kujule kakhulu ingane zakwethu kunabantu abaphethe imoya abakhosi amakhosi adinga ukusebenza adinga ukuphakama kepha wahlalisekile ngesimo saniso ukuthi kushoda inhlambuluko kunabantu abamiselwe inkamba bathwasa isinguni kepha into zabo asihlangani abasebenzi
abangeni ama-customer. Kunenhlambuluko yeqeka. Kunosiko lenhlambuluko leqeka. Kovesane nje wamisela inkamba waqoka amabhayi kwathiwa sebenza. Lezo inhlambuluko zijwayele ukuvela ngamaphupho ngoba vele usuku umuntu onjani ombethwe imimoya izidalwa. Bohlale bekukhombisa njalo isimo senhlambuluko. Kubi ikona ke mhlawumbe uku-interpret iphupho ukuthi omunye angeke akubone lokuthi kusho inhlambuluko. Lamaphupho nami ngiwabalile, amaphupho nje ambalwa, angisho ukuthi ayohlala evela kanjalo exactly. Maningi amaphupho asuggest inhlambuluko. Maningi uhlobo lwamaphupho olusuggesta ilokhu njana isidingo noma ukukhaleleka kwenhlambuluko. So nawe njengoba uxabana nje kanje nabantu, uxabana nje kanje nemndeni wakho, nidubana nje njengoba nidubana, nixabana nabantu enithandana nabo, nifunelana imithi, nigadlane ngemithi, nixoxisana emsebenzini, nenze lokya nalokya. Lapho nisuke nichukuluza amathonga asemzini yabantu manenzalana lezo zinto. Leyo nto eminyakeni ewu100 kusuka manje, eminyakeni ewu50 kusuka manje, eminyakeni ewu10 kusuka manje, eminyakeni ewu5 kusuka manje, ningasekho mhlambe nina. Iyobe sivele ebantwaneni beni njengokuthi kukhona inhlambuluko ekufanele yenziwe ngoba esizukulwaneni sakho kuke kwakhona umuntu owayegxoshisa abantu emsebenzini, bakhalela amathonga abo, babike emsamo ukuthi naku kubo ngivukelwa abantu. Lezo zinto ngenza ukuthi ningazithathi kancane. Lokho kukodwa kuhambe kuyidinga inhlambuluko einganeni ezisaphila. Ibalulekile isimo senhlambuluko. Ngithe angiyenze ngoba ngiyabona ukuthi kukhona la ibuyilekhe khona. Into esiphazamisa kakhulu ile yokunganaki nokungacopheleli. Kuyacophelelwa mawenza izinto zakamoya. Kuyacophelelwa kakhulu mawuthinta izinto ezithinta idlozi. Kodwa more than anything ulalela izibonakaliso namaphupho. Okunye awufiki kumkhulu gwabini uthi umkhulu gwabini athi hayi kuzoba ukuthi nokuthi kukhona izinto mina eziyi-foundation engazi ukuthi ngizoleya le foundation enzokubeka kuyona izobe sivuma ukuthi wena izinto zakho zinjani ziphakame. Kodwa kuzobe sengigayidwa wena afterwards ukuthi hayi mkhulu ngeke ngibona into kanje. Hayibo mkhulu ke kwafika umuntu emaphupheni wangitshela u-A no B no C. Sengiyasho ukuthi nake ingoba phela sekufanele kube u-A no B no C. Ngoba ngisho uhlobo lenhlambuluko olidingakala emndenini wakho. Kunenhlambuluko ezi-specific, kunenhlambuluko ezi-sophisticated ngendlela eyisimanga. There is no one size fits all approach, one size fits all strategy mase kuziwa ngasenhlambulukweni. Lo umkhulu gwabini ngicela ni-like and share le content. Nginithanda kakhulu ngani zakwethu, ngiyanibeka emkhulekweni, nikhuleke nani le nikhona. Ngiyazi kwesinye isikhathi ke kube nzima ngisho ukukhuleka, uthola ukuthi izinto ziyasinda, izingane ziyahlupha. Kuyachwazwa, endlini kulanjiwe, imali ayingeni, impilo imile nti. Okunye kuyathembisa kuyasondela, okunye kuyahlehla, ebese kuyasinda ukuthi ukhuleke ngoba manje awuyiboni isolution ezinkingeni onazo. Leyo nto iyayigqilaze yenze ukuthi engathi ungagcina ugive up yonke into. Kepha amazwi ami okukhuthaza ukuthi qhubeka ngane yakwethu, qhubeka mntwana kamoya, ukhuleke, ungaphezi, ukhuleke, uphahle, ungaphezi, ungahlukani nesimo sani sokuyihlambulula sokuzigeza ke, ukugeza nje okubasic, ukuyiyela nje uyele wena mhlawumbe emfuleni noma uyele wena kuphi. Kepha ungene emfuleni enjani ozizwayo ukuthi kuyavuma ukuthi ungene kuyona, ungangene endaweni ezinjani eziyingozi. Ujwayele futhi ukuthi njani mawuzozenzela nje ukugeza okubasic ukuthi niphelezelane. Kukhona le video engangayenza yokukhuluma ngokugeza osuke sekudinga ukuthi ujwayele ukuthi uhambe wedwa ngoba njalo kukhona into osuke uzoyifica osuke uzoyibona engafanele engeke izivele mawuhamba neqembu. So ningaphezi ekugezeni, ningaphezi ekukhulekeni, ningaphezi ekuphahleni, niphahlele endaweni enjani eyisiganga. Mawusubona ukuthi usuxakeke kakhulu, ezinye inkinga phela zibe inkinga mawusegcekeni.
Kodwa make waphuma ugcekeni wayothandaza entabeni, wayokhuleka entabeni, wayophahla entabeni, impendulo zibe khona. Mawubona ukuthi kucinene kakhulu ebaleni, cinene kakhulu emndenini, phuma uhambe uyothandaza kuphi, uyothandaza emanzini, uyophahla emanzini eceleni komfula, osekwini lomfula, uphahle lapho, uphakamise izinto zakho. Awacwasani leyo madlozi asuke lapho, awacwasani leyo mathonga asuke lapho, awayi ngeyibongo, awanaka ukuthi isekhaya la wena wazalelwa ngaphandle komshado ngeke sitshelo wena ukuthi nokuthi awuhlawuliwe ngeke sitshelo wena. So lezo indawo kuba indawo ezineutral okwazi ukuthi uqondane ngqo khona nabantu bakini abangasekho. Lo umkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu.